Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde ke futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezama telenovela, hlala nami ngikuzele nazo. So namhlanje ngikuphathele kamathizo ozalo izinto nje okumele kuyilindele lapha kuzalo kulona ke leli viki esikulona. Ngizoqala ngezinto okumele kuyilindele lapha kuzalo ngawo kumsombuluko okuzi-15 zikaJune. So kumathiza baveza ukuthi ke ubabekazi uzo-expose kuMbatha ngokuqamba amanga ukuthi kade lapha eMexico eyobuka ke iWorld Cup. And babeke sebeveza la ukuthi ke ubabekazi uzobeke sethembisa uMbatha ukuthi ke uzommoshela icareer yakhe yepolitiki ngalamanga akawaqambile ukuthi kadele eMexico. Ngidlule ngilapha kwindaba ke thinta uSipho laba veza ukuthi ke ukulahleka kwe-tax yakhe uSipho kuzomenza ukuthi ke lahlekelwe yithemba ngamaphupho akhe nange-future yakhe. And babeke sebeveza la ukuthi ke lizogcina ke livelile iqiniso ngalama love letter ukuthi ke kahle kahle yini lesetshenziswayo kulama love letter and ingani edraga abantu. Ngidlule ngilapha kulwesibili laba veza ukuthi ke umphakathi wakwaMashu uzolahlekelwa kamathemba and uzobeka usuphila futhi ngokusaba ngenxa yobugebengu obenzakala lapha kwaMashu. And okunye kabakuvezile labaveza ukuthi ke amanga akhe uSholiphi azogcina ke emfakeke enkingeni. Ngidluleke ngiye lapha kulwesithathu la into abayivezayo kumathiza baveza ukuthi ke kubuhlungu okuzokwenzeka lapha kuSholiphi bathi ke uzohlambalazeka. Okunye ke lambukela bakuvezile baveza ukuthi ke uLili uzobhekana nesinqumo esinzima empilweni yakhe. Ngidlule ngilapha kulwesine la baveza ukuthi ke isonto lakwaMashu lizoba ke nomkhuleko onzima and kuzobe kukhulunywa nangobugebengu obuhlasele lapha kwaMashu. And okunye ke laba kuvezile baveza ukuthi ke uMbatha benaye kubabekazi bazozama ukuthi ke belungiseke izinto and bazobeke sebethembisana ukuthi ke bazosebenza ndawonye and bazobuyela kwi public life yabo. And uzoba worried yena kuSimiso mayebona ukuthi ke ubabekazi benaye kumbatha sebeyazwana futhi. Ngidlule ngilapha kulwesihlanu la baveza ukuthi ke uNkazimulo uzothembisa kumphakathi wakwaMashu ukuthi ke uzodila nobugebengu and uzoyithola ke lezi gebengu ezimoshayo and lokhu uzobeke kusho live lapha emsakazweni. Aphela lapha ke mbukela amathiza lokhu uzalo yizo ke lezade kuphathele zona ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.